Ushuthi wena ukholelwa ekuthenini umuntu engenza noma yini afisa ukuyenza ngokuthanda kwakhe maye nawo amandla. Unawo amandla ukuthi mayinawo. Hayi maye nawo unawo amandla okuxhumana nemvelo nomdali nayo yonke into. Unayo personal. So ngiyakholelwa ukuthini sinawo lawo mandla ukuthini izinto zethu yifezeke lesi sifisayo uma thina nje soqala sikholelwa ukuthini. Ukulala ngisekhaya ebese ngiphupha ngikwenye indawo kubufakazi bokuthi umoya wazi ukuhamba ushiya umzimba ngemumva. Singabantu bakamoya thina. Ngakho singavumeli ukoniwe inyama. Kanti nayo inyama singayiqedi. Umoya ngeke uzube nayo indawo yokuhlala. Asikubingelele ke siphinde sinamukele kulelu hlelo oluyingqayizivele. Igama lami nguNtokozo, ustarring ngwakwaZulu. Uhlelo ko inkondlo ziyaphilisa lapho siniphathele khona osonkondlo abahlukahlukene. Umlisa ke engihleli naye lapha igama lakhe uNhlanhla uRebel Soldier ungwakwamkhwanazi. Kunezinye zezinto okayisho kade ngimxoxela nje before singena on set ukuthi ngiphila nje ukuvikela umoya wami. Ave ingibusisa leyo nto leyo. Ngize ngayiphupha ngitshela ukuthi into yami uNhlanhla lona uRebel Soldier ungwakwamkhwanazi. Mhlambe ngaphambi kokuba siqhubeke abantu baningi bazofisa ukubuza ukuthi ubani uNhlanhla futhi kahle kahle usukaphi kuphi kubo. uNhlanhla isibongo ekhaya kwathiwa ngibothi ngakamkhwanazi ngokuhlala ngihlala eNtuzuma ngisuka khona futhi nje ngomthinto wokuzimilela khona ngumfana waselokishini nje ngifunde khona yonke into ngiyenzele khona. Mhlambe ke abanye abantu bazobuza ukuthi ngoba kulomkhakha weinkondlo igama leli ka Rebel Soldier liqhamukaphi. Igama lika Rebel Soldier liqhamuka abantu abakubiza ngoRebel Soldier akusuke ekutheni nginenkani kodwa mina angivumelani nabo. Isikhathini esiningi manje yontazi eyadala ukuthi beze bethi nje ngumhlubuki nje impela kodwa manje futhi nginomoya oJamani kwase kuthiwa uRebel Soldier yabo. Soldier no ayu soldier. Hayi soldier wamajoni ngumhlubuki onomoya wamarasta. Mhlawumbe umunye umuntu owalalele uzofisa ukuyazi leyo mhlubuki mhlawumbe uma ungayichaza nje uyicacisa ukuthi uma uthi umhlubuki umhlubuki esikhathini esiningi umuntu oyayephikisane nezinto isystem esikhathini esiningi zikhona inigameko noma nje mhlawumbe isibonelo ongangenzela sona la ikwenzeka khona ukuthi mhlawumbe kwakukhulunywa ngento engukuthi wena waphuma eceleni yedwa wanqenqeleza wathi hayi mina ngivumelani ke nalokho mina ngarebela against isituation leso kuyenzeka ngaleso sikhathi zibe khona igameko ezenzakalayo uthothi angivumelani nazo okanye emthethweni eminingi uthothi umthetho ubekiwe emthethweni esinayo ngingavumelani nayo mina. Ngoba phela vele umuntu owenza inkondlo ingabe lento wena okholelwa kuyona mhlawumbe umunye umuntu angafisa ukwazi ukuthi ngoba ngizokhuluma ngoRebel Soldier wazama ukucacisa ukuthi uja yini ukholelwa kuyini wena. Ngikholela kumuntu omnyama nomhlaba phecelezi universe. Ngikholelwa nje kumuntu omnyama nomhlaba nomdali. Uma uthi ukholelwa kumuntu omnyama nomgali ngikholelwa kumuntu ngithi omnyama hlahle ngoba ngemnyama nami ngikholelwa ekutheni wonke umuntu sinamandla amakhulu sinamandla okwenza yonke into ayikho into esingesikwazi ukuyenza. Ushuthi wena ukholelwa ekuthenini umuntu engenza noma yini afisa ukuyenza ngokuthanda kwakhe maye nawo amandla. Unawo amandla ukuthi mayinawo. Hayi maye nawo unawo amandla okuxhumana nemvelo nomdali nayo yonke into. Unayo personal. So ngiyakholelwa ukuthini sinawo lawo mandla ukuthini izinto zethu yifezeke lesi sifisayo uma thina nje soqala sikholelwa ukuthina. Wakhuluma enye indaba ke la mhlawumbe futhi omunye umbuzo engalandela ngawe kulokho othi wena ukholelwa khona sekeza khona inigameko la abantu bezoba nombono othile ngento okholelwa kuwena yona futhi bebe nemicabango yabo kodwa wena uthola ukuthi uyazi ukuthi ukholelwa kuye kwenze ukuthi ukholelwe into ethile kodwa abantu bebe nomcabango wabo ngaleyo nto wena ungakayichazi wena. Hayi kumina nje kwenzeka kakhulu yabona nje mengiqhamuka abantu bavele bebona imiyeko mase bebe ukuthi hayi uRasta lo kanti
angeke ngisho ukuthi ngurasta. Yebo inkolelo yama-Rasta ngiyayithanda kanjalo futhi nenkolo yama-Nazareth. So ziningi inkolo engiyithandayo lokho angenzi ukuthi mhlambe ngiyilunga la khona. Yabo. Ngiyayithanda nje kunezinto abazenza abayigqaja nangobubona esikhatsini esiningi oJamani nama-Nazareth. So ngiyakuthanda lokho mina ukugxila kuwena. Yabo nje ama-Nazareth inkolo yabo igxile kakhulu olimini leli esilikhulumayo lesintu. So nje ziningi izinto ezenzakalayo. Bukhona nobuhlobo bukhona phakathi kwenkolo yakho nama-Nazareth? Mina bukhona ubuhlobo yebo. Mawungenzela isibonelo ibuphi? Khona kakhulu nje einweleni. Yebo njengeinwele ukuthi inwele ibaluleke kangakanani zinamandla kangakanani futhi. Zinamandla kangakanani inwele? Zinamandla amakhulu like nje spiritual ngenye indlela inwele yabo. Esikhatsini esiningi mina abo ukuthi manje angeke uthothi si experience into ezifanayo yabo into experience yami ngeke izifane neyakho yabo ngoba nawe uneyakho inkolelo angeke uzuyinaka izinto ezinako yimina yabo. Sakhuluma ngenwele kunento ongikhumbuza yona la iqeda ukwenzeka la ku social media kunothisha ovelile esikoleni thizeni ekame ingane yomfana ekhanda lapha ngaphandle kwasuka umsindo ko Twitter no Facebook abanye bathi uthisha uright abanye bathi hey ongathinta ingane yami ngabona kunontombazana ubuthe ngimkhumbulayo ukuthiwa uzolike aphathele uma ngingaphosisi wayisayintombazanyana kule minyaka edlule owalwela ukuthi abakhuleka abantu abamnyama nezinwele zabo esikoleni yabo angazi noma uyibonile le nto wena ukuthi nokuphawula ngokuyekelela noma ngokukhululekiswa kweingane esikoleni ngeinwele zazo. Angiyibonanga leyo kodwa ke mina elami iphuzu ngabe ukuthi angiyiboni inkinga kangako ngeinwele mina sengabe ukuthi umuntu we noma yena engayikamile kodwa uhlonipheke kangakanani yabo meqhamuka uzenze kwaba kanjani ngabe phela sekube ngazi ukuthi mhlawumbe uvuka ehlathini yabo ngabe ngathi uvuka ehlathini hayi inwele nje angiyiboni zinomthelela emfundweni nomuntu mefunde lapha eklasini so angisiboni isidingo sokuthi ngoba idatha ingene ayinge yabo like nje asikho isidingo sokuthi umuntu ezekanyiswe zona vele yabo. Kuthini ukuphawula kwakho ngiyaxolisa ukubuza nombuzo mhlambe phela kwabanye uzolumela kuthini kodwa ukuphawula kwakho wena ngalezi ezifakelwayo ngalezi ezifakelwayo wena uyayuthini wena mhlawumbe inkolo yakhe iyakuvuma lokho wena uyaphikisana nalokho futhi la ngikhuluma ngawe ngalo muntu ade ukhuluma ngokuthi umuntu unamandla okuzenzela noma yini futhi unawo vele amandla umuntu kulokho kwendele zokufakelwa angeke ngibe eminingi kakhulu bona izongenzela amazinyabushelelezi kodwa angisho ukuthi bengakwenzi kodwa mina nguNhlanhla ngiyengithanda kakhulu ukubona inwele zakhe nje umuntu ngaphandle kwalezi ezifakelwayo yebo khona nalezi ezifakelwayo ziyabenza bebe bahla ngesize siphike bebe bahla yabo kodwa manje azinaso isidingo angakayibalekile angakakuyonto engachaza ubuhle bomuntu wesifazane inwele ngoba usabuyela kulento uma usho njalo usabuyela kule ukuthi umuntu uphelele uyena so usengakufaka yena ngokuthanda kwakhe kodwa ukuyifaka kwakhe akubona ukuzomchaza ukuthi muhle kangakanani ayibalekile nje mhlambe uma siqhubeka nendaba yethu izimnandi indaba nawe ingabe lento okholelwa kuyona inawo nomthelela embhaleni yakho yenkondlo inawo kakhulu ngoba ngumuntu esikhatsini esiningi olawula umoya mina inawo kakhulu nje umthelela embhalweni yami ngiyaxolisa ukuphazamisa asithi ukuhlehla kancane mawuthi umuntu olawula umoya kuneyiphepho phandle uyaphephuka umoya usho ukuthini mawuthi ngilawula umoya ngilawula ukuthi isikhathi esiningi ngizizwa kanjani menginawo bo spiritually yebo imizwa esikhatsini esiningi njengamanje uzizwa kanjani ngoba nami umoya okhanyayo nje yabo uvuza umoya onganankinga bo ngiyayiqikelela ngiyayiqikelela kakhulu umoya onganankinga uvuza umoya okhanyayo ufana nami yeah so ngiyangugada umoya mina ukuthi menginawo kwenzeka kanjani yabo ngiphila ngawo nje yabo ngiphika nje uvulela umoya wami ngi-spiritual being yabo abanye bengaze bengimatanise nezangoma nani nakho konke lokho uyakwazi ukusenza umuntu ebukhoneni bakhe ngomoya wakhe ukuthi
lo singazwana naye noma lo ngingahlala naye. ya kuyenzeka nje kuyazenzakalela kalula Bese ke lokhu uphinda ukusebenzisa futhi ukuthi ubhaleke. because mina ngiyakwazi futhi ukuthothi ngibe nento eyisibonakaliso ebantwini enclose nabo yabo ngiyakwazi ukuboniswa ngabo Nginayo into engizothi kimi kufanele ngisondelane nawe kakhulu. Ungitshele phela amafuna ngidlala ilotho noma ubhethiwe ukuthi hayi dlala la starting nazi inamba ezokuthi kanje. Ngicabanga ukuthi ngayidlala mina lezo inamba ngoba ngiyabheda ngathi imali asinayo. Nazi inkondlo ziyakhokha nje. Mhlawumbe umuntu ongabuza ke ikuthola nini lento yenkondlo uqala nini ukubhala ke ikuphi la kufika khona uthi hayi sengingabhala inkondlo noma ubone nini ukuthi mina ngiyakwazi ukubhala inkondlo nokuma ke futhi phambi kwabantu. Okay ukubona ukuthi sengiyakwazi ukubhala inkondlo ngicathi kwakunyaka ka2011 ngangisasesikoleni kwakunyaka ka2011 ukuma phambi kwabantu kwaku2013 Ngiyithanda ke le sikole ngichaza kakhulu esikole ngisasesikoleni yebo usakhona yini angisekho khona ngangisasesikoleni ngo2011 wasiqeda ngasiqeda khona umimliso ongasekhaya saqede ngeke ngilisho igama lakho ngaze ngingene ekhulumeni kodwa kwayengayile esikoleni ngelinye ilanga kwenyankela ngasekhaya idumile nje eqondisa nayo kuthi umadumi imbuzo hey wesibani bani uyile ngane esikoleni wathi ngishisile wathi angiloba ngithi shisile isikole so yakufika ke lento le mayikufika uyibona komunye umuntu noma wavele wavuka nje phela uthi unakho ukuzwa izinto wavele wavuka wathi yazini khona engizwa ukuthi ngibhala inkondlo yangifica isikhathini esimbi ke mina ile nto ayifikanga ngiright ngijabule ngisemathandweni yafika nje ngisemzimini yabo ngikwesinye stage esingekho right so ngumuntu ongakhulumi mina ngumuntu ongakhulumi nje nabantu isikhathini esiningi so ngangilibele ngibhala ke isikhathini esiningi so yona indlela engangilulama ngayo kuyona into engibhekene naso isimo ngathanda ukuxoxa ngaso noma ongasho ukuthi hayi isimo esasika nje hayi kwakulo ngasuke ngalahlekelwa umuntu engangisengisele naye like impilo yami yonke nje ngangisengimazi njengomama nobaba so kwavele kwalahleka yena ngaleso sikhathi la esengibona khona ukuthi izinto ziyenzeka so indawo osubona ukuthi nga escape ngeke yona eyingiphilisa inkondlo kwakumbhalo nje kwaukuthi ngiyabhala before ngize ngimisho bhala inkondlo noma uyibhalela nje indlela osiza ngayo nje angazi nokuthi ngibhalani ngangiyibhalela because mengibhala yona indlela ngangizizwa ngiba ngcono ngayo usangekhumbula inkondlo yokuqala wayibhala lutho ukukhumbula lutho angazi ngirecite futhi mhlambe omunye umbuzo engafisa ukubuza wona ukuthi ngoba usuchazile ukuthi mhlambe inkondlo yokuqala uthi wena wayibhala usayikhumbuli waqala nini uma phambi kwabantu mhlambe futhi kwakukuphi la womkhona phambi kwabantu ngaqala ngo2013 phambi kwabantu kwakukuphi kwakuyise library eNtuzuma kwakwenzakalani kwakukhona isession so ngangihlezi ngiba khona nje isama session ngithothi ngumbukeli nje ngiyazi ukuthi ngikhona nakuma board members akhona ngoba nami ngangikhona isungulu session kodwa nje ngikhona njengomuntu oyibhalelayo ongami phambi kwabantu umbhali kuphela wathinta indaba ebalekile la lento yama poetry session usuka kiphi poetry session yini igama layo mina mhlambe futhi ubani uchairperson wayo ngizokhuluma na ngamabhodi la sekuneyinkundla ke manje khona futhi la sithini esikhundla sakho mawuna ngiyaholwa yini futhi mina ngikama kwi-organization ebizwa ukuthi ubuciko bomlomo infotainment yebo eyaziwa ukuthi UBI eyasentuzuma iyayibe nama session ngolohlanu mengekho ke lento ekuthiwa iCovid kake kube nama session ngolohlanu ngo2 kuya ku5 njalo nje ubuciko bomlomo entuzuma ka F ngokwakho iliphi iqhaza edlalwa ipoetry session entsheni nje yasentuzuma ibudlala iqhaza elikhulu ngale ndlela mina ngiqhamuka elokishini ke ziyawa la ngiqhamuka khona Ntswempu ziyawa Ntswempu manje nje ngolohlanu siyakwazi ukulokhuzana intshu kuyiphuca leso sikhathi yabo and i-library nendawo siyisebenzisa isikhathi esiningi ingase indaweni zobumnandi yabo endaweni nje
uyijuxuza kuzona siyakwazi umuntu ukumphuca leso sikhathi uthothi mephuma lapha e-library ugcine engasakwazanga ukuya lapho uthothi ugxile nje embhalweni awuzwe kule yambonge yakhe ayithandile yabo usefuna ukuya ekhaya kuyoxoxa ngawo akasafuni nokudlula nje ngalapha yabo so mina ngeke ngiyibothi yasiza kakhulu ngoba asibi nama session kuphela siyayisibe nanama ring ivari yabo ama youth dialogue uthothi nje ngamasabatha sihlanganisa iyouth yakhona lapha eNtuzuma kuyohlangana nje kuyoxoxa ngamalokhuzana ngezinto ezihluphayo nje njengomphakathi waseNtuzuma ethinta abantu abasha so nje iyasebenza kakhulu. Mhlawumbe abantu abadala bathi bayazi lento uthi yenzeka ukuthi nihlangane kanje nenze into enje futhi ukusebenza kwe library nekhokhela noma nayinikezwa amahhala bayazi abantu abadala esikhathi abanye bazi ngoba kunjena nje bayasifonela bekhala ukuthi izingane zabo manje izingane zabo siyithatha nini yabo kwenza e-library nje basithanda ngalendlela eyisimanga siyisebenzisa nje free of charge noma kuthiwa siyidinga nini bayasinikeza siyasebenzisana kahle kahle ne-library ngoba nayo miyenza izinto ze-literature ibiza thina eyazi ukuthi isisorted nje ngakuleyo department leyo yokulandisa yonke nje lonke edinga literature iyazi ukuthi ixhumana nathi thina. Yini into ofisa ukuyizuza ngeenkonzo zakho? Engifisa ukuyizwa hayi ngeenkondlo zami izinkondlo nje zizonke ngifisa ukuthi ikwazi hayi futhi hayi ngeenkondlo zami izinkondlo zizonke nje ngiyafisa ukuthi izinkondlo zinikezwe lento ezifanele ngoba ekugcineni wakho konke izinkondlo zumama wabo bonke ubuciko obusetshenziswa ngomlomo so nje zibaleke ngalendlela ngiyafisa nje ukuthi zibe yilento ekumele zibe yona zinikezwe lento ezifanele yini lefanele zibe enkulu nje ngalendlela ezinkulu ngayo yabo zingabukelwa phansi kungabe ukuthi nje izinkondlo zifanele ukuyongenisa kwemicimbi yomculo kuphela kuba ukuthi izongena imbongi saqala umcimbi sekuphelile hayi lokho wangikhumbuza into eyayisalisho umxolisi Mtshali ethi ena uthothi uzobizwa emcimbini mase kubhizi lapha mhlawumbe semshado ngithi hayi ngoba kusaqoqwa asibize nayo imbongo awuze la wena mfana usho so uyayifisa lento uthi yena ngigcina ihlonipheke ufuna ihlonipheke nje ipoetry manje inkulu yabo endibalekile and abanye abantu phela abanokungazi ukuthi maningi amaciko khona engaba laba abantu asebe TV nasebedumile baba masoja msiza labo odlala kuzalo oZulu Boy oZaka ama lyricist ama poets wonke lawo obusiswa omunchadi bagcina bebaleka those are all poets lokhu umunchadi nalokhuzana nalontombazane lo wa John Cena uMaya wa Gerif Shoma Jones like it was a great poet that one wakwasimela ngisho even estates eyomeli SA and wasimela like kwangempela ngepoet and then wabuye bona na uthi poetry ngalaba iniki lento abayifunayo bayifunela umusic nje okuyijuxuza mhlambe ke sesizophetha ngokwakho lokho waqala ukwenza izinkondlo into ngathi lento i-highlight nayo into enkulu esake yenzeka kimi izinkondlo noma eyake yangehlakale noma eyake yenzeka ngeinkondlo zami eyake yenzeka ngeinkondlo zami enkulu ukuhamba ngiyoperforma kwi-festival eyayise UKZN engasayina khona icheck elikhulu kakhulu ayifake imali ke le ndaba isiyakhokha lento icheck lamalini icheck lalikhulu kakhulu lalinozira abaningi ongakwazi nanokuyifunda le mali lalinozira abaningi kuthiwa ziyaphila saseziyakhokha yabo and abemva kwalokho yana iyona abonto edating highlight yona iyona into eyenza ukuthi nasekhaya kube ukuthi bayamkela lento ukuthi hayi lo mfana lo uzenzela lento yakhe siyamyeka ngoba shuthi iyawazi ukuthi yena iyamphilisa ngalendlela emphilisa ngayo baqala nje nabo bayithatha serious emva kwale yanto le mhlambe ke sengizokubuza umbuzo wokugcina bese usipha lento ngoba ngiyafuna abantu bazi ukuthi sesixoxa nje kangaka ngiyazi bethu bathe halamuze eqaleni usazobathi ke manje ungathini kubazali beingane ezenza izinkondlo lezingane eziyayiphuma ezithi zeyinkondlweni emakubo ngokubaleka kwalento nanokwazi ukuthi lento isiza kanjani ngoba nginakho ukuthi
bakhona abazali bengane esentuzo mabathi zisiza ngani lezi zinkonzo zakho saye sadlana la ekhaya ngeenkonzo zakho yebo into enjalo ungathini kulabo bantu lapho ungasekhona futhi mhlawumbe entuzo makuphela mina ngeke ngithi nje abazali abazama ukulokhuzana uthothi bayezeseka izingane kulokho abakwenzayo ungasazona ke inkondlo kuphela kodwa kakhulu la einkondlweni kunezinye izinto lo esingakwazi ukuyikhuluma nabazali othothi ziyahlupha kodwa uma lapha einkondlweni uthothi uzomfica starring ekhuluma nje lento lightly yabo nawe uzwe ngazi uthi uyakusuka lo mthwalo emahlombe ugcina uthothi usuyakwazi ukukhuluma la ngayo lento ekuhluphayo izinto eziningi nje ongakwazi ukuyikhuluma nabazali ofika ukwazi ukuyixoxa lapha einkondlweni ukwazi nokudlula kuzona kalula nje ibalekile lento yokuseka izingane ingasakona ke einkondlweni kuphela mekuthi nje khona into ayenzayo engazi ukuthi ungakuseka ungasali nje uthi umxisha ngesikole kuphela wena nje iba kuyena umtshethi ebalansise kodwa umseke kulokho akwenzayo ngoba asazi ngempela ukuthi umuntu kwenzakala ngoba wena mhlambe ubheke kakhulu lempumelelo le yezinto ezophatheka ngezandla kanti yena akekho lapho yena ufuna ukujabula yabo cha wakhulumisa kwamzali yazokhulumisa kwamzali usifuna ingane yazokhulumisa kwamzali wathi wayala kwaze wayaleka nami kumkhulu mina kumkhulu lapha ekhaya mina abafethu banazi izingane seneyingane nazo nawe zakho lezi ezami lezingane mhlawumbe ukugcina abantu bengalindelani kuwena nje kusukela manje kuyale ngomsebenzi wakho omkondlo bengalindela mina embalweni yami bazokwazi ukuhlangana nami isigebenga uthi bengalendela mina emibhalweni yami mina ngifuna ukwazi ukuthi uzokwenzani ngeenkonzo uthi hayi bengalendela mina bazokwazi ukuhlangana na bengalindela mina no siyajabula kakhulu futhi ke asibonge nje mfethu ukuthi uziphe isikhathi siyafisa ukuthi nangelinye ilanga mhlawumbe mase kukhona ukwenza la uphinde ubuye futhi uzosivakashela kuza namanzi iinkonzo ziyaphilisa inkondlo iphilisa impela akukwenzeka kanjalo nje no siyajabula kakhulu mhlawumbe ke ngaphambi kuba ngikudedelela bengicela nje mfethu ngizothatha wonke amakhamera manje ngicela abashuthi lapha no phela bona sihleli nabashuthi ungabona ubuhaxa la zihlale kuyeke manje izinto usiphe lento lena nomuntu okwazi nje ngama highlights athi hayi ngempela mina ngiyamazi ka uyagadla lo mnisa ngiphila nje uvikela umoya wami usiphe leyo nto leyo mhlawumbe sibe mbili ebese sivalelisa mase uqedile sobe sesigoqa kahle sibatshele ukuthi ziyaphilisa hayi lutho ubala kakhulu ungangilimaza konke ngibala umqondo inhliziyo nasenyameni imbala kepha ngiyohlezi nguvikelile umoya wami esikhathini esiningi okuyiwona ongichaza kangcono nama ngikho msulwa njengawo wonke umuntu uma ngabe izono zabazali zwele ezinganeni benkubanike mina ungabi nasona kanti nenkece isola ngokugodla izono ezingaphezukwayo egameni layo silahlekelwa isimilo ubuntu unembeza ngabala ngifikephi kwayile mpucuzeko eqhoshwa ngayo yiyafika nomngcolo okuningi okwafika nabamhlophe sesibulawa ngisho izinto ebesidalela ukusiphilisa mina sekukaningi ukufa kungihlasela ngiphetha ngokunqoba sekwahlula ngisho ukuqhamuka ngenhla yomuzi kungezuma ngothando owazi inhliziyo yami ungichaza ngenye indlela kanjalo nowazi umoya wami kanti uma ngakuvezela inhliziyo yami usungababaza ubukhulu benso yenyoni ngiphila nje ukuvikela umoya wami esikhathini esiningi okuyiwona ongichaza kangcono ngimnyama ngiyindodana yomhlaba ngiphilisana nemvelo nawe ungalingisi omunye umuntu kunezizathu sakho ungawuncishi umhlaba obuwena uyakudinga nami ngiye ngabazi ukukhona abankulunkulu ngaphambi kokuhlangana nezibungi ngosuke ngaqonda ngalo ukuthi nami nginobunkulunkulu kumina kwabalula ukuthola ukuthi umuntu onamandla amakhulu okuphendula imithandazo yami namaphupho ami imini esikondlweni ke ngifundile ukuthi akukho lula ukufunda ungafundi ukwenza amaphutha ngiphila nje ukuvikela umoya wami esikhathini esiningi okuyiwona ongichaza kangcono
Yeah. Kanjalo. Bengifisa ube besanesikhathi lento siyibreak it down futhi ngizobayidedela ukuthi ayibuze lemibuzo ngaphandle la lento ngoba vele phela silapha ku YouTube nje silapha ku Instagram silapha ku Facebook mawunayo imibuzo ngento ayishoyo uNhlanhla uRebel Soldier uyibuze la uzoyiphendula ngoba iziningi into ayishoyo la kungaphela usuku sihlela kodwa nje yazi lento yakho sweet yabona usweet isimothesi kuyazehlela imnandi nje lento imnandi lento le hayi ngiyabonga kakhulu imibuzo nje ivumelekile singakwazi ukuyiphendula nanoma inini ngiyintandane eyakhulela phakathi komhlane nembeleko yomhlaba nemvelo ngihamba nethongo elinamandla nawo wonke umphefumulo womAfrika owakhishwa ngendluzula ngiyikona konke umhlaba ongiveza ngiyikona kuwena engeke ngibe ikona ilokhu wena ofisa ngibe ikona sesingaphikisana lize lishone ebese sivumelana ngokukodwa okuningi okubi okwenzeke eAfrika kungenxa yabamhlophe thina besifinya ngendololwane ngaphandle kwemali konke obengasiphilisa emhlabeni umhlaba usinikezile kona ndlemnyama vuka abelumba ngeke bebe nawo amandla okulwisana nemvelo ithini sidalela ukubusa kanti nemvelo ilalela thina maciko inkulu indima edlalwa yithina ekudukiseni nasekubuyiseni abakithi yebo silambile kepha lento yethu okubhala ngesisu ayisizi iyesibulala ubhlungu engibuzwe ngichazela ngomqanza oyempumelelweni thiwa ufiki khona usawuwena kumele ushiye ubuwena ngemumva ukuze ufike khona sengiyosala ngiyigwa kanjalo angeke ngilahlekelwe ubumina ngenxa yodumo elihamba nokufaka abakithi ehlathini ubuciko akuyona into ongayinikeza inani nje kalula ayikho imali yanele ukuthi nganikezwe amaciko ngomsebenzi yawo kwangeke kube khona nomvikelo womphakathi uma ngabe ipolitiki ayizosikhulula kwayisekuqaleni yayivela izosicindezela bese ngabona kanjani ke thina maketanga efasimqondo kuningi esidinga ukulungisa njengendle emnyama kanti kuncane ungasisiza njengokuqala sikholelwe kuthina ebese futhi sitshena nabeza ngemuva ukuthi akekho omunye umuntu ongasisiza ngaphandle kwethu ngiyabonga Yo hayi cha no siyabonga kakhulu mfethu ibusiseke njalo imibhalo yakho bephila abantu lento oqeda ukukhuluma ngayo ukuthi ayikho imali yanele ukukhokhela imbongi nasekuqaleni ushilo wena ubunkondlo bumzali bawo bonke ubuciko obukhona exactly ngicantsi konke lokho kuyekhulumela siyabonga kakhulu mfethu ukuthi ube nathi sazovakasha ubuciko bomlomo sizobona into eniyenzayo sibathole futhi nabanye abantu abavele endaweni efana neyakho siqhubekeni lento siyiphiliseni sibonge ke futhi nokuthi nihlale nithamele lolu hlelo siyathemba ukuthi kuningi okukhulu okunye nabanye osonkondlo nisazobabona ongakhohlwa ukuthi ulike usubscribe wenze yonke into njengoba nazo ukuthi noma sebekuphikisa uzobatshela ukuthi inkondlo ziyaphilisa ilokho nje sila